Awusho, uhlaleleni lana? Hawu, kwenze njani mngani wami? Kwenze njani? Awuyile ngani ekhaya? Ngicela usizo lwakho ngoba mina ngisekho kulo mhlaba. Uthini kumina Lwazi? Ngicela ungisiza mngani wami ngoba la ngikhona mina ngidukile, please bandla Mxolisi. Hayi bo, useyahlanyela uMxolisi. Usekhuluma yedwa. Uyedwa futhi la emgwaqweni. Ha, ngeke athi ngiyekuyena. Kanti uthini mngani wami kumina? Mina Lwazi ngingakusiza ngani ngoba kade ngakugcina and futhi wena noma kade nahamba lasekhaya. Oh, ulungisile. Angazi ukuthi ngizokusiza ngani. Xolisi. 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 Ya no. Angisiye uLwazi. Xolisi amenzi ngisanda kubona uLwazi manje. Umbone kanjani uLwazi ngoba ngithi mina akasekho emhlabeni? Zanga mina nje ngisanda kubona uLwazi nje ngamanje. Alright baba, asambe siyekhaya. Okay.